Uthi ithi mayifika kuyingilosi esekuzwile konke lokho engikhulume ngakho. Hey Jesus. Hey Nkosi yami. Imthwalo uya ubhula ukolweni. Yes, Lord. Ukolweni. Nakhona ubhula ukuthi ayothukusa. Yebo. Ubhula ubheka ngapha nangapha. Yes. Ngoba izitha zikhona. Amen. Uyaqalaza ngapha nangapha. Yafika ingilosi. Yes, Lord. Hey yafika ingilosi. Yes. Uma ingilosi ifika ithi wena qhawe elinamandla. Amen. Hayi. Jesus. Hey ngifuna ukuzokutshela namhlanje. Amen. Ukuthi awudingi konke lokhu iqhawe elinamandla wena. Hey Yes, Jesus. Jesus. Ngoba lithi iBhayibheli bonke abamukelayo wabapha amandla. Sazana umukela waphiwa amandla wena. Hey Nkosi yami. Awudingi ukuyowafuna kwenye indawo. Hey Nkosi. Hey shakaziyanda. Lithi kuye lokuqala igama lokuqala wena qhawe elinamandla. Hey Nkosi. Jesus. Hallelujah. Amen. UGideon uyabuza. Uthi Nkosi, Hey Nkosi. wathi ngiqhawe elinamandla nje. Kunje. Usho kanjani Hayi usho kanjani. ukuthi ngiqhawe elinamandla? Hey. Thank you Jesus. Uthi uthi uNkulunkulu kuJoshua kuGideon. Uthi Gideon ngiyakuthuma. Ngiyakuthuka. Amen. Hamba uye kubantwana bakwaIsrayeli. Hey Nkosi yami. Uyobakhulula Yes, Lord. phansi kwesandla sakwaMidiyani. Yes, Jesus. Uthi uGideon Hey Nkosi. ngiyobakhulula ngani? Hey Jesu. Ngoba Hey Jesu. ngingobuthakathaka Yebo. ngiphuma emzini ompofu Mpofu. ngingomncanyana kwaManase Yebo. ngiyobakhulula ngantoni? Ngiyobakhulula ngani? Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Ngingompofu Ah, Jesu. ngingomncanyana kwaManase Jesus. Jesus. ngiyobakhulula ngantoni labantu? Amen. Amen. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu kuyena Gideon angikuthumanga na angithi seyimi uNkulunkulu engikhuluma nawe Okhuluma nawe. hayibo hamba hamba ngalamandla Hey Jesu. Nkosi yami. Hallelujah. hamba ngalamandla onawo Hey Nkosi Jesu. Hey Jesu. awudingi ukuyowalanda eNigeria Hey Jesu. awudingi ukuyoguqa esangomeni Hey Jesu. hamba ngalamandla wakho Yes, Lord. Jesus. Hallelujah. awudingi ukuyowafuna enyangeni Hey Nkosi lawo na. awudingi ukuyogaqa ichain entanyeni Yes, Jesus. Hey Jesu. ezokupha amandla ngoba abantu bakhonza uNkulunkulu Hey Nkosi. bese bahamba bayothwala Hey. bathi ibandla liyathwalelwa Hey Nkosi yami. alibonga igama lenkosi Oh Jesu. bagaxa izinto entanyeni Hey Nkosi yami. babopha izinto ngaphakathi bathi ibandla liyathwalelwa Hayi! Hey. Gideon hamba ngalawo mandla Hey Nkosi Oh Jesu. Jehovah. Ah, simakade. hamba ngalawo mandla Ah, Nkulunkulu. ungawufuni ukuyothwala hayi angeke usitholele thina Yeah. Hey. angeke Wow usitholele. Jesus. never Hey. umoya angeke avume angeke avume umoya Hey ingcwele Nkosi yami. hayi bo Hey Jesu. sifuna haleluya Wow. hamba Gideon hamba ngalamandla Hallelujah. Thank you Jesus. Mighty Jesus. yes Mighty Jesus. bazothi baba unkosi umthathaphi lo mama a-a ngithe vuma ngikhulume Yes. Amen. haleluya Amen. Hallelujah. Awudingi ukuyothwala mhlazana umukela uJesu wakupha amandla Yes. haleluya Amen. Wagcwalisa ngamandla kaMoya Ingcwele. Hey Nkosi. Yokuthi lamandla kaMoya Ingcwele kube yiwo akunika amandla endleleni. Yes. Amen. Asiyasidinga ukwafuna kwenye indawo amandla. Ayikhona. Amen. Lithi izwi lenkosi. Hallelujah. Hallelujah. Uthi uGideon uma kunguwe Nkosi Hey Nkosi Jesu. ngoba uma izwi lifika kuwe noma ngabe lithini Yeah. make sure ukuthi is God Yebo. Yebo. Yeah. ngoba namadimoni ayakhuluma Yebo. Amen. noSathane uyakhuluma Yes. Amen. uma kufika izwi buza ukuthi Nkosi Yeah. Wena. uwena Hey Jesu. ngeke wenza konke Yeah. Amen. ukuthi uNkulunkulu uthe make sure ngoba namadimoni ayakhuluma Yes. and amadimoni anamanga Yeah. amadimoni ayaxabanisa Yebo. khona bomakhelwane bangazwani namhlanje ngenxa yamadimoni Amen. Amen. Yes Lord. uthi uGideon makunguwe Nkosi Ah. Thank you Jesus. ngicela uzibonakalise ukuthi uwe Yes Jesus. uthi engilosini ngicela uhlale la Yeah. ungilinde Yes. ngisayothe landa umnikelo Yeah. Yeah. and lo mnikelo ngiyowuthatha is going to take time Yeah. Amen. be patient ngilosi Yeah. Ay. ungilinde Amen. ingilosi ithi hamba Yeah. ngiza kukulinda Yeah. Yebo. hey nkosi yami le ngilosi phela imele uNkulunkulu Amen. hayi uNkulunkulu uyakulinda Hey uyakulinda. ukwenze konke lokho okwenza Yeah. Yebo. amen Amen. nala ulokungena umhlanganisa nezinto Yeah. Akulinda. uzokulinda Hey uzokulinda. ukuthi zize zihluleke lento zakho Nkosi yami. bese ubuyela kuye full time Yeah. Yes. bese athi now it's my time Yes. njengoba usangihlanganisa Yes. Hallelujah. impendulo angeke uyithole Yes. Amen. ngoba ngisuNkulunkulu ohlanganiswa Hlanganiswa. Oh hallelujah. Amen. uGideon uhlalisa ingilosi phansi uthi hlala la Yes. ngisayothatha umnikelo ngisawukwenza umnikelo Ay Nkosi. cabanga ufika uyahlaba Hey, Uya- lokilindile ingelosi. ingilosi lokilindile Yeah. uyahlaba uxova idombolo Yeah. uyapheka Yeah. Awu inyama ifuthwa phela manje Yebo. ingilosi lokho imlindile Yeah. nawe ukulindile uNkulunkulu Hey Jesu. ungakathumele mina namhlanje ukuthi yesi Amen. Amen. angizange ngemistake Yes. Hey Nkosi. befana mhlambe ngize last week mhlambe last week bewungekho Yeah. uNkulunkulu wapostpone wathi ngize Now. today Amen. Yes. ngoba namhlanje Yeah. khona umuntu ofanele asizakale Hey Jesu. noma ngabe munye Hey Jesus. izulu liyohlokoma Yes. liyoma ngeenyawo Yes. ngoba ngaye lebandla liza kuma Yes. Amen. Hallelujah. Yes Jesus. uza nayo iqebelengwane nenyama Jesus. Nkosi. lisekhanzini Amen. uthi nakafika phambi kwengilosi uthi ubeka phansi ithi ingilosi eh beka phezu kwedwala Hey Nkosi yami. ngoba into zethu zibuya edwaleni Yes. impendulo yathi isedwaleni Jesus. ayikho kizo zonke lezinto ezifuna kuyimpendulo yakho Amen. ingayo nalesangoma uyileliswa kodwa impendulo akwayitholi Jesus. Awu Nkosi. instead of sithatha imali sakutshela amanga Yes Nkosi. noma saxabanisa nomakhelwane Yebo. sathi uhlupheka njengoba uloyo umakhelwane Awu Jesu. lo muntu ocela kuyitswayi lo muntu ophila naye Hey Nkosi. kodwa namhlanje sewuyokubulalayo Awu. umhlola phela Amen. ukhona amen Amen. hambe wayobhadala wabhadalela amanga Hey Nkosi. wayobhadala wabhadalela uxabana nomakhelwane Hey Jesu. Thank you Jesus. kanti impendulo yathi isedwaleni Hey Jesus. Yebo. idwaleni kuJesu Yes Jesus. Hallelujah. ngoba sakhelwe phezu kwedwala Yebo. amasango eHades Hey. Our soul. lithi iBhayibheli angeke sehlule Yes. haleluya ngoba sakhelwe edwaleni Yes. Ay Jesu. Hallelujah. Uthi ungabeka phezu kwedwala lithi iBhayibheli ingilosi iphethe intonga yegolide. Yebo. Ilulela phezu komnikelo. Yes. Ilulela phezu kwedwala. Yes, Lithi Jesus. iBhayibheli kwaqubuka umlilo. Yes. Wathi lo mlilo lo mlilo uvela edwaleni. Yebo. Wafika wadla konke. Yes. Abonga igama lenkosi. Hallelujah. Yawadla konke. Yes. Wase uyabona uGideon ukuthi hayi uNkulunkulu lo. Yeah. Yes. Amen. Wathi kodwa it's not enough. Yeah. Ngisafuna futhi ezinye ibonelo ezinye. Jesus. Yebo. Fanele ziphelele zibe u3. Go Yeah. three. Zimela uNkulunkulu engumoya oyingcwele indodana. Hallelujah. Amen. Amen. Uthe eh Nkosi, Nkosi. ngicela ezinye ibonakaliso it's not enough. Ngicela ukuthi la eboyeni lobe ngibugunde la kule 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 kulomnikelo. Kuvuke kusasa komile la eboyeni kodwa around kube namazolo. Amen. Amazolo awahlala emhlabathini. Yes. Amen. Amazolo ahlala etshanini. Yes. Yebo. Kodwa ngalelo langa ngoba it was God. Yes. Umhlabathi waba manzi. Uboya boma. Ah, Nkosi. Eh, Jesu. Wathi uGideon inkosi ngicela ukukulinga kanye futhi. Funa kuze kuphelele lo number 3. Jesus. Yebo. Ngicela ukuthi kusasa ekuseni. Amen. Amen. Kube komile la emhlabathini. Kodwa uboya bube manzi. Amen. Yes, Lord. Ngithi nangikubambe ekuseni ngikuvome kuphuma amazolo. Yes. Yebo. uNkulunkulu wakwenza lokho. Jesus. Amen. uNkulunkulu esekwenzile. Yes, Lord. Wase uyabona uGideon Yeah. ukuthi uNkulunkulu lo. Yes. Amen. Amen. Sewungiphendulile. Hey, Simakade. Alibonge igama lenkosi. Amen. Lithi iBhayibheli wakhela uNkulunkulu i-altar. Yes. Yes, Lord. Hey, Jesus. Wakhela uNkulunkulu i-altar kuleyo ndawo leyo. Yebo. Walatha waletha igama ukuthi Jehova Shalom. Yes. The Lord is our peace. Hey. Yes. Wathi eselakhile i-altar. Wathi uNkulunkulu yebo. Andukubunikele phezu kwale altar Hey, olakhile. Nkosi yami. Hamba wabhidlizela kayihlo. Yebo. Hey. Yes. Jesus. Kunento efanele uyoyibhidliza namhlanje. Yebo. Ukuze lento zakho ofuna zilunge. Hey, Nkosi. Kunento ofanele ute uphuma lale Ah, nkosi. Nkosi. Kunento ofanele uyoyibhidliza. Yes. Siyazwa uwe. Yeah. Amen. Hey, Jesu. Into zakho azilungi nje. Khona le altar. Hey, Jesus. Uthandaza la Hey, Nkosi. bese ubuya uyothandaza kule altar. Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu uthi libhidlize today. Amen. Hey, Somandla. Yenderebo. Amen. uNkulunkulu ukhuluma ngento yanamhlanje. Hallelujah. Not tomorrow. Hey, Jesu. Mondelebo saya. Amen. Amen. And ubhidliza uvuma. Hey, Nkosi. Ungabhidlizi uthi yami ngedwa. Hey, Nkosi Jesu. yami. Ngoba usathana ngeke akuyeke lula. Yebo. Ngoba akafuni uhlukane nento zakhe. Yes. Yes. Nase ulibhidlizile iza kumfundisi. Yes. Yebo. Fike umtshela ukuthi mfundisi I had this problem. Yes. For a long time ngikukhonza uNkulunkulu. Yebo. Kodwa inkinga yami benginelento. Yeah. Yes. Amen. Ukuba kwabantu ifuba labantu. Yebo. Lenkosikazi yakhe akayitsheli. Yeah. Yebo. Kuba isecret yakhe noNkulunkulu Yes. nawe. Amen. Amen. Athandazise. Amen. Naqeda ukuthandazisa then you are relieved. Yes. Amen. Ah, Ukhona uamen esonto. Amen. Amen. Ukhona uamen. Amen. Lalela ke ngifuna ukuceda masinyane. Ngizoniyeka nambeni ekhaya. Hallelujah. Amen. Amen. Lithi uNkulunkulu ukuthi Gideon ubhidlize i-altar likayihlo. Yeah. Ay. Altar likayihlo. Yes. Yeah. Ile altar akhuliswe ngalo. Hey, Jesus. Angekho ngesikhathi sikaMoses Yes. noJoshua. Yes. Kulele altar athe nakavula amehlo wathola ubabakhe ethandaza kulo. Kulo. Hey. Hey, Jesu. Hila hashe. Naye wathandaza nobabakhe. Hey, Jesu. Ngoba ecabanga ukuthi uyindlela. Ah, Nkosi. Hey. Hey, Jikomo. Ay. Uthi uNkulunkulu Hey. uthe ulibhidlizile. Gawule. Hey Jesu. Bese ubeka phezu kwe-altar. Yeah. Yes. Ashe. Ashe. Yebo. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uGideon wafika walibhidliza i-altar. Amen. Yes. Altare lakaBhali. La leyo lamahlubuke bese lahlubukile bese lethandaza kulo. Yes. Amen. Labe bakhishwa eGibhite. Hey, Eh bese behlulekile bebethandaza kulo. Yes. Lord. Wathi bhidliza Hey Amen. bhidliza. bese ugawula noNkulunkulu wakhona. Yebo. Ikhona uAmen esonke. Amen. Amen. Lithi izwi lenkosi uGideon wakwenza lokho esekwenzile abanikazi bealtare bamzingela Yeah. befuna ukumbulala Yes, Lord. bethi hayi indodana kaJoash Yeah. yiyo leyenze yonke lo monakalo God. wagawula ialtare lethu Ah, Nkosi. wagawula uNkulunkulu wethu Yebo. umzingeleni Yeah. nimbulale Amen. amen Amen. lithi iBhayibheli bamzingela Yebo. Bana babamzingela lithi iBhayibheli umoya kaNkuluNkulu wamboza. Yes, Yeah. Jesus. Hey Jesu. Hallelujah. uNkulunkulu wethu uyasilwela. Yes, Lord. uNkulunkulu wethu uyasivikela. Oh, hallelujah. Jesus. Lithi uthi ngifuna ukufika endabeni. Ngisuka ku chapter 6 manje sengiya ku chapter 7. Amen. Ngivala ngo chapter 7. Hallelujah. Angeke simfunde. Yeah. Yeah. Ngizomusho. Yeah. Yes. Hayi kho amen bazalwane. Amen. Amen. Ku chapter 7 lithi iBhayibheli uGideon eseyithole yonke impendulo Yeah. esebona ukuthi uNkulunkulu Ah, Nkosi. sewukwenzile konke Yes, Lord. wathi angihambe Yeah. mina namasotsha wami siyohlasela abakwaMidiyani Yeah. Amen. njengokusho kwezwi lenkosi Yebo. uNkulunkulu uthe ngihambe ngalamandla Ngalamandla. Yebo. yebo Hey Yes, Lord. Ngalamandla. hayi uthe ngihambe ngalamandla Jesus. uyahamba uGideon Oh, hallelujah. uthatha amasotsha wakhe mangithi bandla lonke Yes, Lord. lelo belisuka emkhulekweni Yeah. ebese libuyele kuNkulunkulu Hey, Jesus. wathi asambeni uNkulunkulu izwe lakaMidiyane selanikele esandleni sami Yes. izani nihambe nami Amen. uhamba nabantu abayi-32000 Yeah. Amen. bathi bayohlasela abakwaMidiyane uma befika ngakwaMidiyane Nkosi. abakaMidiyane lithi iBhayibheli balingana nesihlabathi solwandle Yes. bona namahasha abo Yebo. uNkulunkulu futhi kuGideon Gideon labantu ohamba nabo baningi kakhulu Yeah. Amen. abaphumulwe Hey, Jesus. baningi Yes, Lord. kodwa bonke abalungelanga ukuya empini Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Hey. ayisibo bonke Hey Nkosi yami. bakhethiwe Hallelujah. Gideon khuluma kubo Amen. uthi amagwala abesabayo Babuyile mama. babuyele emuva Yes, Lord. entabeni yakwaGiliyadi Hey, Nkosi. lithi iBhayibheli kwabuyela 22000 amagwala Hey. 22000 Amagwala. amagwala abesabayo Hey Jesu. Hey! Wabheka uGideon wangathi amadola ayaxeka Kalabas. ukuthi kwabuyela abantu abaningi kangaka sengisele no-10000 uyadwa na Ah, wabheka ah, uNkulunkulu uNkulunkulu obhekayo. wathi uNkulunkulu nalo 10000 Too much. is too much Yes. Amen. Amen. wathi behlisela ngasemfuleni Hey, Jesus. Hey. umfula wethu yilo Yeah. Yes. kula siphuza khona Hey Jesu. behlisela emfuleni mina ngizokulingela bona Yeah. ayisesewuwe Gideon ozokhuluma sekuyokhuluma mina ngizokutshela ukuthi efanele bahambe nawe yilaba laba bahambi la Hey, Jesus. engizothi abahamba bahambi engizothi bahambe nawe bazohamba Yes, Lord. bahambe nabantu uNkulunkulu angashongo ukuthi Hey. hamba nabo Hey, Amen. Ngiyakuzwa. Ngoba bakhona uma siphumile siyempini khona abafane basale bethandaza. Yebo. Bathandazele laba abasempini. Yes. Yes. Amen. Uma singaphuma sonke siyempini kuyosala kuthandaza abantu. Wena ubizelwanga ukuzobangisana nomfundisi pulpit. Awu Nkosi. Hallelujah. Umfundisi makaye empini wena ufanele usale ebandleni umthandazele. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Baphuma yena kule viki ezayo kusala wena kusala yena usale uyakuthandazela. Yeah. Asiphumi sonke. Yes, Amen. Lord. Amen. Fanele kube nama watchmen Yes. abagada impi. Yes. Ababheke ukuthi kungangeni izinto la. Yes. Hey, Jesus. Kungangeni izitha emnyango. Engangeni. Nibona izwe lingena nje. Hey. Awekho ama watchmen. Hey. Abantu abahlala emnyango. Jesu. Ababhekayo. Yeah. Hallelujah. Ukuthi izitha zingangeni. Awu Nkosi. Sibona izitha sezingaphakathi kuphela. Yeah. Ukuphuma lapha emnyango sekunzima. Yeah. Uyazi ixoxo uma lingake lingene endlini. Noma ungathi uliphushela ngomthanyelo ngaphandle libuya bheke. Amen. Kanti limnandi uma ulivimbe lisengakangeni. Jesus. Yebo. Amen. Mhlawumbe wena ubizela ukuba yi-watchman. Nkosi. Ukuthi ugade ukuthi impi ingangeni. Yeah. Into izizwe lingangeni endlini kaNkulunkulu. Wena ubangisana nomfundisi. Jesus. Uze uyeke ebandleni uthi hayi akangiplani. Hey. Ufuna kuya kwelinye ibandla. Yeah. Awu Nkosi. Hey, asiplani abafundisi, siplana uNkulunkulu. Yes. Amen. uNkulunkulu. uNkulunkulu nakangavumanga ukuthi ngize la bengeke ngize. Yes. Amen. Hallelujah. So ngoba kuvume yena kungakho ngi. Ngoba ngiyamlalela makathi ngingaye endaweni angiyi. Yes. Amen. Noma bangangipromise izulu nomhlaba. Yeah. Amen. Amen. Uthi uNkulunkulu kuGideon. Cela ukuthi labantu ohamba nabo behlisele emfuleni. Lokhu kulingela bona. Yes. Amen. Uhamba nabo Gideon. Uma befika emfuleni abatshelwa ukuthi phuza kanje amanzi. Yes. Ababuzwa ukuthi niwomela amanzi. Yeah. Hey Nkosi. Ngoba indaba ikuwe ngaphakathi. Yeah. Yebo. Lithi iBhayibheli bonke baye emanzini kodwa baphuzanga ngendlela eyodwa. Yeah. Yebo. Bakhona abalala ngezisu, Yes. Hey. bachapha amanzi njengezinja. Yes. Balala ngezisu. Bebonisa ukwehla Yeah. Ay. ukuthi uma sifika phambi kwaNkulunkulu siyehla. Yeah. Ngilala ngesisu. Anginandaba ukuthi ngifake isudu. Yes. Kodwa ngilala ngesisu. Yeah. Yandalabasa. Kolobosia. Abanye Mashalabosia. lithi iBhayibheli baguqa ngamadolo. Hey Jesu. Amen. Amen. Sendiselwe endodeni eyodwa usho njalo Hey, uPaul. Yes Lord. Amen. Fanele senze izwi linye enkonzweni. Hey, Nkosi yami. Kungabe nalozoyenza izwi lakhe. Hey, Jesus. Kungabikho nozophambana nomoya oyingcwele. Hey, Nkosi yami. Ngoba la sihamba ngomoya oyingcwele. Yes. Amen. Sihola umoya oyingcwele. Yes. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli abanye baguqa ngamadolo. Hey. Ah Nkosi. Ungaguqa nje phezu kwedaka. Nale sudu oyifakile. Baguqa ngamadolo abanye Ah Nkosi. baphuza amanzi ngezandla. Yeah. Laba bachapha amanzi njengezinja. Just imagine ukuthi laba bachapha amanzi njengezinja bebe only 300 abaguqa ngamadolo 7700. Hey. Amen. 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 Ooh, Jesu uNkulunkulu wathi kuGideon, Gideon, uNkulunkulu. uNkulunkulu wathi kuGideon, Ah, Baba. le seven laba abachapha amanzi njengezinja Amen. yibo lungelo ukuhamba nabo empini. Hey. Yes. Jesus. Bonke laba lo 7700 ababuyela emuva ube yiloyo naloyo endaweni yakhe Hey. Jesu. bayoba ngama-watchmen Hey. abaye empini Hey. only 300. Asaya. Ah, uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Ngaleso sikhathi bayobhekana nabantu abalingana nesikhonyana. Ah, Nkosi. uGideon Wabheka lo 300. Wawubona u7000 u700 ukhuphuka. Yeah. Intaba yakwaGiliyadi. Yes. Wabheka lo 300. Kanti amandla lapha kuye. Yeah. Yebo. uNkulunkulu unikeze yena igunya Yeah. lokuthi le 300 izoyenza intando nje. Yeah. Kodwa the leader will be Yes. Yes. kuwe Gideon. Amen. Ngithe hamba ngalawo Lawo mandla. mandla. Hey. Ngabuza ngathi angikuthumanga na. Yeah. Hey Jesu. Usabani ngoba uthunyiwe? Yes. Hallelujah. Utatazeliswa yini uma uthunyiwe? Hey. Thank you. Uyothwalelani uthunyiwe? Hey. Uyowafunelana amandla kwenye indawo uthunyiwe. Ah. Jesus. Glory. Khuluma uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi. Wafika uvalo kuGideon. Thank you, Jesus. uNkulunkulu wathi kuGideon, "We Gideon, ngiyakubona ukuthi uyesaba. Kodwa kahle kahle befanele ngabe uyaphuma nalo 300 Yes. nihlasele Yebo. ngoba isikhathi sesifikile. Yes. Amen. Kodwa ngoba uyesaba, ubheka inamba wena. Hey. Awu Jesu. Mfundisi, Yes. Amen. ungajabulela ukubona inamba. Amen. Bona zimile imoto owesisi uthi Nkosi yami, ingathi nami bengingaba nale bandla elingaka. Jesus. Amen. Awazi ukuthi baze bagcwale lapha kwenzakaleni. Hey, Nkosi yami. Yes. Ukuthi baze badonswe kangaka bebabadonswe yini. Hey. Jabulela le namba. Hey. uNkulunkulu akunike yona. Hey. Haleluya. Iyempini nayo. Hey. Lempi uJehova akunike yona. Nawubona engena ukuthaphutapha ama-envelope ewowesisa inhliziyo ingathi Amen. thokozela yile encane engena la. Yes. Amen. Uthi uNkulunkulu izilongo mangizuza imiphefumulo. Yes. Amen. Engizothi nangifika ezulwini ngithwesa umqhele ngayo. Yes. Amen. Uthiwa uthwesa umqhele qhawe namandla. Wasebenza kahle. Yeah. Waze kwasindiswa lo mama. Umshado wakhe bese uchitheka. Yeah. Bese uthwesa umqhele Amen. emazulwini. Amen. Ukuthi wakhe ikhaya bese libhidlile. Yes. Amen. Wabuyisa abantwana bese bebhubha. Yeah. Yebo. Bebulawa inyawupe. Wabalanda. Yeah. Thokoziswa yilokho. Amen. Amen. Wajatshuliswa ama-envelope angena ukuthaphutapha. Amen. Uthi uNkulunkulu uhamba nalamakhulu amathathu. Hey, Nkosi yami. Impi sengiyinikele already esandleni sami. Jesus. Kodwa Amen. ngoba uyesaba. Ehlela ngasekamo lamaMidiyani. Khona la uzofika uqiniswe khona ngamandla. Jesus. Kodwa ungahambi wedwa uhambe nodibe lwakho. Uhambe nophora edibe lwakho. Yebo. Uzofika liphethe impendulo lapho ukuthi awufikanga wathwala lapha. Yeah. Kodwa ufike nje wahlala samamela iphupho. Wakhuluma iphupho. Oh yes. Iphupho lasinika impendulo. Yes Jesus. Amen. Amen. Hamba nophora. Yeah. Amen. Wafika bahlala. Kufika amadoda amabili. Bayakhuluma bakwami bakaMidiyani. Hey Jesu. Bakhuluma bobodwa omunye uxoxela omunye iphupho. Uthi yazi ngiphuphile. Ngiphupha icebe lengwani mina. Yilelo elikhonjwa ingilosi. Yeah. Amen. Yebo. Yilelo elikhonjwa ingilosi. Yes. Athi ngilibone ligicika. Yeah. Lathi uma lifika lashaya ithende lakwaMidiyane labhaqalala. uMidiyane wahlulwa. Amen. Amen. Ithi lenye indoda ephendulayo ithi hayibo inkemba kaGideon musi. Yebo. Yeah. Yebo. Inkemba kaJehova noGideon. Yeah. Yes Lord. Kusho ukuthi uGideon sekenqobile. Yebo. Hey, Jesus. Hallelujah. Kusho ukuthi uGideon sekenze njani wabazalwane. Sekanqobile. uGideon wathola amandla. Hayi. Lithi iBhayibheli wathandaza. Yebo. Wanakaqeda ukuthandaza wagijimela ebandleni. Hey, Yes Jesus. Lord. Wathi nakafika kule kulela bandla lakhe abantu abawu-300 Yes. wabatshela wathi asihlaseleni madoda. Yes Lord. Impi seyila. Yeah. uJehova sekekhulumile. Hey, Yebo. Nkosi yami. Amen. Senikelile. Lithi iBhayibheli Waqala wabaseta manje. Yeah. Amen. Ngoba ebandleni likaNkulunkulu uthi akwenzweni konke ngehlelo. Ngohlelo, yes. Ngohlelo. Ngohlelo. Yes. Hallelujah. Sinohlelo la. Yes. Asenzi noma kanjani. Yeah. Ay. Wathi u300 wokuqala u300 wesibili u300 wesithathu noma ngabala ngithi wesiqala wesibili wesithathu wathi ngicela ukuthi nenze njengoba mina ngenza Yebo. yiko ngishilo ngathi ungathi na ufuma sifike emfuleni Ay. bese ufuna ukwenza intando yakho Yes. unless lo ntando yakho mayibe ukuthi uNkulunkulu othe yenze Ay. Yes. ungazoyenza intando yakho Ay. lithi iBhayibheli bonke wabanikeza izitsha Amen. ngoba uNkulunkulu akakuthuma angakunikezanga next Yes. Yebo. Amen. Jesus. Yebo. hayi uNkulunkulu akakuthuma Hey, angakuphathisanga Hey next Jesu. uma unganamlayezo awuthunywanga Yeah. Yebo. uma uzothi uma ufika epulpit ukhuluma itori Ay. Yeah. awuthunywanga Yes. ayisindawo yokhuluma itori Hey, No. Nkosi yami. uma simela sidlulisa umlayezo Hey, Yebo. Jesus. Yebo. ngeke usuke uzohlalela amakhaza uhlalela itori zomuntu ozoloku athi nakhuluma athi uyazi mina Hey. me and my Aw house Jesu. me and my wife Jesus. Aw uNkulunkulu. me and my car me and my yeah. Hey Nkosi. Hayi asizidingi zonke lezi zinto Ay asisidingi. sidinga izwi Hey, Nkosi yami. Benihlaba inhliziyo. uthi uthi uGideon ngiphuma ekhayeni elimpofu ngoba into yokuqala uma Yeah. ubiziwe umfundisi bafuna ukwazi ukuthi uhamba ngahlobo lini lemoto bafuna ukwazi ukuthi ukhuluma isingisi Hey, esingakanani Nkosi yami. abheka nebhruku oligqokayo Yeah. lokuthi uyagqoka leli elincinza lapha ngaphansi Amen. bese na uhleli ikawusi leli libonakala Yeah. Amen. kube i-man of God yamampela Hey Jesu. uNkulunkulu doesn't look akabheki konke lokhu Angakubheki. ubheka ukuthi uphetheni Yes. Amen. umhlambi wakho wondla Ngani. umhlambi wakho unikani Yeah. ubumpofu bakho kuyabubali next uthi ah, amen Amen. that is why abampofu abaphakamisa bese kuthi laba abehlise Yebo. unguNkulunkulu onjalo Jesus. lithi iBhayibheli wabahlela wabahlela wase uyabanikeza ngapha wabanikeza isitsha sobumba esembathisho njalo iBhayibheli lithi ngapha wabanikeza amacilongo Amen. wathi kodwa nenze njengokuba mina ngenza Yebo. ningenzi okuphambene nami uthi Paul afundani kimi Yes. Yebo. ngoba nami ngikufunde kuJehova Hallelujah. uGideon uthi fundani kimi Yebo. ngoba nami lokhu ngithethe kuJehova Yebo. Amen. amen Amen. nenze njengami uJehova ufuna usebenza ngabantu abenza njengomha njengomholi wabo enza njengomholi wenu Amen. makade siyafasta for 3 days fastani Yebo. ungafasti 3 yabantu ninekhaya lengestyle niyadla Hey Nkosi. Amen. uma uNkulunkulu ekhuluma kuye ukuthi ibandla malifast uthi malifast ibandla Yes. Jesus. Amen. niye nonke kuNkulunkulu niyophuza nonke emfuleni ngendlela eyodwa baqhamuki la sewusula umlomo kanti usuthi Yeah. Ay. ngoba ucindezela nalaba abafasile Hey, Nkosi yami. Udlisa nemenji, udlisa nelokusi. Yeah. Hey, Jesus. sengiyohlala phansi Hallelujah. Amen. lithi iBhayibheli bathi uma befika empini babhekana nempi sikhonyane Yeah. 300 yabantu uGideon ngoba uNkulunkulu usekhulumile ngephupho amen Amen. sekabasekile abantu bakhe Amen. wacala uGideon wathi nibheke kimi Yeah. isukile manje Yes, Lord. Oh, yes. washaya icilongo Yeah. Yes, Jesus. balishaya balishaya bonke Yeah. Yebo. amen Amen. bathi uma belahlela izitsha zobumba phansi bonke bayilahlela ngasikhathi Hey, sinye Nkosi yami. ithi iBhayibheli uNkulunkulu waphambanisa inkemba Hey Jesu. kwathi inkemba ezazibheke kuma-Israyeli Yeah. zaphambana zaphambana babulalana bodwa abakwaMidiyane abakwikhaba lenkosi haleluya Amen. baphakama ibandla siyathandaza Hey, hey. phakamani Siyakha. Siyathandaza. Haleluya. Kwaphambana inkemba. Haleluya. Kwaphambana inkemba. Haleluya. Kwaphambana inkemba. Haleluya. Kwabulalana bodwa. Wasinda uIsrayeli ngesandla sikaGideon. Haleluya.